Kutholeke ukuthi osicabha bakwaZulu-Natal kulo nyaka sebexoshiwe. Kanti ke nama-owner ayiphelele udaba lolu athi umsebenzi wesicabha vele useless ukuvula nje bese uyavala sebefuna imali eningi. Babona ukuthi abaxoshe. Umuntu abazomala imali ilabo bangaphambili etekisini. Ngiphethe nomunye lana obokhona kade angeke azoyiphelela udaba lolu. Mabura oza. Ukhala kunye nami. Hamba kanjani my brother? Ngiyaphila njani bhuti wami? Hayi ngiyaphila mfethu. Hayi asiphathekile neze kahle nje mfethu lento enzakalayo mfethu. Mina mfethu uqala mfethu kunengane mfethu. Mfethu njalo mfethu mina ngiyawudinga ugwayi okubhema mfethu noma i-20 yosuku mfethu ayibona leyo nto mfethu. And futhi manje ubhemi mfethu i-girlfriend allowance mfethu ngesakwazi ukuyithola mfethu kanti mina mfethu bengiyiphathela ngiphathela nengane yami ngemali yokubhema mfethu ngeke ngisakwazi nokubhema insango kahle mina manje sengizolinda no-350 futhi ayibona leyo nto ayikho right leyo nto ayikho right leyo nto my brother. Oh, ngicela ukubuza my brother wena njengoba manje okhona babe baney'ntombi wena bhuti wami uyabona beney'ntombi ey'ningi and wena baney'ngane and wena umisa njani kulo nto le uzibile ngani intombi yakho? Eyi mfethu ngizizwa ngibuhlungu nje ngidangele mfethu ngoba manje mina mfethu ngeke ngisakwazi ukugqiba ikhebuli ayibona leyo nto leyo mfethu ngoba manje mfethu amantombazane manje afuna iy'mali mfethu ayibona leyo nto. Manje mfethu mina ngisakwazi ukuthola no-250 lolo njalo ukuthola ngosuku mfethu ngibheme mfethu ngikwazi nokuthi mfethu ngigqibe ikhebuli ngithenge noma ya-50 rand mfethu ikukhu mfethu ayibona leyo nto. Ungakhali inkabi yami kuthiwa ungakhali usathane uzojabula uzolunga ngelinye ilanga inkabi yami esikoleni ngiyabonga. Ima mfethu ima mfethu. And futhi mina mfethu ngayeka isikole for yona le career yo-conductor mfethu ayibona leyo nto. Mina mfethu esikoleni mfethu bra wami mfethu mina mfethu ngangithi faka u-0 miniere mfethu ayibona leyo nto. Ngoba ngithembe khona ukuthi ngiwosicabha mfethu manje le nto abayenzayo ama-owner mfethu ayi-wrong mfethu ngoba manje angisakwazi ukuvula ngivasicabha ngithole imali mfethu ayibona leyo nto iyadabukisa nje mfethu for mina mfethu. Oh mina mfethu ngayeka isikole for yona le yona le nto le yokubamba isicabha. Manje mase besixosha manje emsebenzini wethu usenze njani mfethu? Usenze njani mfethu? Ungakhali mkhulu into ungakhali usathane uzojabula. Hayi hayi nawe uyangicika nje lokhu ngibuza Kanti ke sebeyiphawulele udaba nizwe lezimnandi ezokuhla lethina ntambama yabonga.